ngikuthole eBhayibhelini. Ngathuka ke njengoba ngathuka kule verse le yesidakwa. Ngathuka ke nakuyo ke lena ke. Engizokufundela yona ngithe ubani uHezekeli 23. Ngiqale ku1. Ithi ke 4. Izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, kwakukhona abesifazane ababili, amadodakazi omfazi munye, babefeba eGibhithe, bafeba ebusheni babo, bapotozwa khona amabele abo, zacindezelwa izingono zobuntombi babo. Amagama abo ngu-Ohola omkhulu no-Oholiba udade wabo. Baba ngabami, bazala amadodana namadodakazi. Amagama abo iSamariya. Kusho ukuthi wonke amaSamariya azalwa yilonondindwa lo okukhulunywa ngaye la. Wonke amaSamariya lingu-Oholiba. NeJerusalema iSamariya lizalwa isifebe lesesibizwa ngo-Ohola. NeJerusalema lingu-Oholiba. Kusho ukuthi bonke abantu abaseJerusalema bazalwa ubani? Ilesifebe lesinondindwa lo utikilayini obizwa ubani? U-Oholiba. Akusho umbatha. U-Ohola wafeba esengowami, wakhanukela izithandwa zakhe abase-Asiriya, abakhelwane bakhe ababembethe okuluhlaza, izinduna nababusi, izinsizwa ezinqanelekayo, zonke izinkweli ezikhwele amahashi. Wabanika ubufebe bakhe bengamadoda akhethekileyo ase-Asiriya. Bonke abakhanukelayo wangcoliswa ngazo zonke izithombe zabo, kepha akashiyanga ubufebe bakhe baseGibhithe, ngokuba balala naye ebusheni bakhe, bacindezela izingono zobuntombi bakhe, bathulula ubufebe babo phezu kwakhe. Ngaloko ngamnikela esandleni sezithandwa zakhe, isandla sabase-Asiriya abakhanukelayo. Bona bambula ubunqunu bakhe, bathatha amadodana akhe namadodakazi akhe, yena bambulala ngenkemba. Waba yisaga phakathi kwabesifazane lapho kwenziwa ukwahlulelwa kuye. 11. Udade wabo u-Oholiba. Sokhumbula ukuthi u-Oholiba ubani? Yilo ozala abantwana baseJerusalema. U-Oholiba ke lo sikhuluma ngaye manje. U-Ohola yilo ozala abantwana bamaSamariya baseSamariya. Singakhohlwa lokho. Udade wabo u-Oholiba wakubona, kepha wonakala ekukhanikeni kwakhe kunaye nasebufebeni bakhe obadlula ubufebe bukadade wabo. Wakhanukela abase-Asiriya, izinduna nababusi, abakhelwane ababembethe kahle kakhulu, beyizinkweli ezikhwele amahashi, zonke ziyizinsizwa ezinqanelekayo. Ngabona ukuthi wangcoliswa, bobabili bahamba ngandlelanye. Wengezela ebufebeni bakhe ngokuba wabona amadoda ayedwetshwe odongeni, imifanekiso yamakhaledi eyayilotshwe ngebomvu, ebhinqe amabhande okhalweni lwawo, enemishuqulo ebanzi emakhanda, onke ebonakele njengezikhulu ngokwesimo saseBhabhele, ababezelwe ezweni laseKhalideya. Ekubaboneni kwamehlo akhe wabakhanukela, wathuma kube isithunywa eKhalideya. Amadodana aseBhabhele afika kuye embhedeni wothando, amngcolisa ngobufebe bawo. Esengcolisiwe yiwo umphefumulo wakhe wahlukana nawo. Wambula ubufebe bakhe, wambula ubunqunu bakhe, wawusahlukanisa naye umphefumulo wakhe, njengalokho umphefumulo wami wahlukana nodade wabo. Kepha wandisa ubufebe bakhe, ekhumbula izinsuku zobusha bakhe afebe ngazo ezweni laseGibhithe. Wakhanukela amashende akhona, anyama yawo injengenyama yezimbongolo, namaphambili awo anjengawamahashi. Walangazelela ukukhanuka kobusha bakho ekucindezelweni kwezingono zakho. Walangazelela ukukhanuka kobusha bakho ekucindezelweni kwezingono zakho ngabaseGibhithe ngenxa yobusha bamabele akho. Ngakho-ke Oholiba isho kanje, inkosi uJehova ithi, bheka,
ngiyakuvusela izithandwa zakho umphefumulo wakho osahlukene nazo ngiziyise kuwe nxa zonke abaseBhabheli nawo onke amaKhaledi Pekhodi neShowa neKhowa nabo bonke abase-Asiriya kanye nabo izinsizwa ezinqanelekayo izinduna nababusi nabakhulu nezikhulu nabadumileyo bonke bekhwele amahashi bayakufika kuwe benezikhali nezinqola nokunamasondo nesixuku sabantu bazihlelele wena benamahawu nezihlangu nezigqoko nxa zonke nginikele kubo ukwahlulela bakwahlulele njengezahlulelo zabo. Ngiyakubeka kuwe umhawu wami bakuphathe ngokufutheka basuse ikhanda lakho nezindlebe zakho abaseleyo bakho bawe ngenkemba bayakuthatha amadodana akho namadodakazi akho abaseleyo bakho badliwe ngumlilo. Bayakuhlubula izingubo zakho basuse izivunulo zakho ezinhle. Ngiyakuqeda kuwe ukukhanuka kwakho nobufebe bakho basezweni laseGibhithe ungabe usaphakamisa amehlo akho kubo ungabe usalikhumbula iGibhithe. uNkulunkulu lo wabomahosha, uNkulunkulu womahosha lo. Ngamanye amagama iBhayibheli lithuka abantwana baseSamariya, amaSamariya lithuka ama-Israyeli aseJerusalema ukuthi bazalwa onondindwa ababe yizelamani. Sibuyele emuva ke ngani zakwethu siye kuGenesis 19. uGenesis 19. Genesis 19 lapho sikhuluma khona ke ngoNkulunkulu wani, uNkulunkulu we-incest. uNkulunkulu we-incest basho njalo abelungu bathi i-incest. Umntwana wentombazane alale noyise omzalayo, umama womfana alale nonina omzalayo, i-incest leyo. Sikhuluma ngalo uNkulunkulu ke we-incest ke manje. uGenesis 19 sizoyiqala kuverse 30. uLothi wakhuphuka eSowari. Khumbula uLothi njengoba ela usuka eSodoma neGomora ebhujisiselwa ukwenza lento yena aseyenza namadodakazi akhe manje. Ubutabane inkonkoni abafazi balalana bodwa, abathandana bodwa, amadoda athandana wodwa, abomama balala nezingane zabo, obaba balala nezingane zabo. Manje sekuyenzeka ke manje uNkulunkulu ke kodwa manje akasenzi lutho ngalokho. Kusho ukuthi uNkulunkulu wani lo, uNkulunkulu wani wama-gays nama-lesbians nalabo abalala nabazali babo nalabo abalala nezingane zabo. Njengoba umhlaba ubole nje ungaka, uNkulunkulu lo engikhuluma ngaye la uyakuvumela lokho futhi uyakuthanda futhi uyakubusisa. Khetha ke mbukela ukuthi imuphi uNkulunkulu wena ofuna ukumkhonza. 20 Genesis 19 verse 20. uLothi wakhuphuka eSowari wahlala entabeni kanye namadodakazi akhe omabili ngokuba wesaba ukuhlala eSowari wahlala emuhumeni namadodakazi akhe amabili. 31 Enkulu yayisithi kwencane ubaba usemdala, akukho ndoda ezweni engangena kithi njengokwenza komhlaba wonke. Njengoba nje sisuka leSodoma neGomora sibhujisiwe sinobaba yedwa la, ubaba usemdala ke mntana sekhaya, ukhuluma nodade wabo omncane. 32 Woza simphuzise ubaba iwayini silale naye ukuba sizizuzele inzalo kubaba. 33 Ngalobo busuku ayesemphuzisa uyise iwayini, enkulu yangena yalala noyise engazi ukulala kwayo nokuvuka kwayo. Kwathi ngangomuso enkulu yathi kwencane, bheka bengilele nobaba izolo, asimphuzise iwayini nangalowo busuku ungene wena ulale naye ukuba sizizuzele inzalo kubaba. Ayesemphuzisa uyise iwayini nangalowo busuku encane yasuka yalala naye engazi ukulala kwayo nokuvuka kwayo. 36 Kanjalo ke amadodakazi kaLothi omabili akhuleliswa uyise. 36 Kanjalo ke amadodakazi kaLothi omabili akhuleliswa uyise. 37 Enkulu yazala indodana yaqamba igama layo lokuthi uMowabi. Loyo unguyise wabakwaMowabi kuze kube namuhla.
abantwana bakwaMowabi laba uJoshua ayekhuluma nabantwana bakwaIsrayeli ethi noma onkulunkulu bakwaMowabi enihlala ezweni labo, lawo bantwana labo bazalwa yini? uMowabi loyo indodana kaLothi ayithole indodakazini yakhe, nanamhlanje lawo bantwana basabizwa ngaleyo bastard son, uLothi ayizale indodakazini yakhe. Encane yazala indodana yayo, yaqamba igama layo ngokuthi uBhenami. Lo nguyise wabantwana bakwa-Amoni kuze kube namuhla. Abantwana bakwa-Amoni nanamhlanje abazalwa yileyo bastard son uLothi ayizala indodakazini yakhe encane. Lawo bantwana basaphila namhlanje abantwana baleyo tikilayini loyo, ngoba phela ukulala noyihlo ubutikilayini obunondindwa. Abantwana wababusisa uNkulunkulu lawo bantwana, ngoba nanamhlanje izuku zabo zisaphila, akazange babulala, akazange badestroy uNkulunkulu. uNkulunkulu lowani, uNkulunkulu we-incest, ovumela ukuthi abantwana bangalala nabazali babo, ubaba angalala nendodakazi yakhe, umama angalala nendodana yakhe. Ama-gays angathandana, abesilisa bangathandana bodwa, abesifazane bangathandana bodwa. Yilo uNkulunkulu lo esikhuluma ngaye kuGenesis 19, siqale kuverse 20. Siphukhuphuke-ke mbukeli, siwela imango-ke manje, siqedile nge-Old Testament. Kuningi okunye ngushiyile, ngoba sengifuna ukuvulela manje uNew Testament. kuNew Testament-ke yilo uNkulunkulu kaPawulu-ke manje lo. Singena kuNkulunkulu kaPawulu-ke manje lo, kuNew Testament. Yilo uNkulunkulu, angazi noma ngayibeka straight yini. Yilo uNkulunkulu oyisitabane, angazi noma ngizothi uyisitabane noma ngizothi uyini. Kodwa lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye manje yilo uNkulunkulu oyinkonkoni, yilo uNkulunkulu oyisitabane, lo engizokhuluma ngaye manje. Lo ayethe mayemletha amaRoma, athi mayesitshela athi uziqu yintathu. Angazi-ke noma uNkulunkulu umuntu wesilisa, kodwa mangabe umuntu wesilisa yingakho ngithi uyisitabane, ngoba uJesu kwakuwumuntu wesilisa. Uyeke lo engizokhuluma ngaye-ke manje. Sengiqedile ngalaba abakubani, abakuNew Testament. Angeke uzuyikhohle lento le engikhuluma ngayo. Incwadi yokuqala kubani kuNew Testament uMateyu. Angeke uzuyikhohle. Incwadi yokuqala. Okay? Incwadi yokuqala uMateyu wokuqala lo engikhuluma ngaye. Uyilalele kahle. Lo uNkulunkulu engikhuluma ngaye lo. Incwadi yokuzalwa kukaJesu Kristu, indodana kaDavide. Ulalele kahle. Lo uNkulunkulu engikhuluma ngaye manje. Incwadi yokuzalwa kukaJesu Kristu, indodana kaDavide, indodana ka-Abrahama. Abrahama wazala uIsaka, uIsaka wazala uJakobe, uJakobe wazala uJuda, nabafowabo uJuda wazala uFaresi noZara kuTamari. UFaresi wazala uEsromu, uEsromu wazala uAramu, uAramu wazala uAminadaba, Aminadaba wazala uNasoni, uNasoni wazala uSalimoni, uSalimoni wazala uBoasi kuRakhabi, uBoasi wazala uObede kuRuthe, uObede wazala uJesayi, Jesayi wazala uDavide inkosi, uDavide wazala uSolomoni kumka Uriya, uSolomoni wazala uRobowamu. Nizwe kahle, uSolomoni wazalwa kumka Uriya lo uDavide alala naye ngenkani lo amrape. uSolomoni uzalwe kuloyo mama loyo lo uDavide amrape. Walala naye ngenkani waqeda wabulalisa indoda yakhe. Okay? uSolomoni wazala uRobowamu, uRobowamu wazala uAbiya, uAbiya wazala uAsafa, uAsafa wazala uJosafati, uJosafati wazala uJoramu,
uJoramu wazala uUziya, uUziya wazala uJothamu, uJothamu wazala uAkazi, uAkazi wazala uHezekiya, uHezekiya wazala uManase, uManase wazala uAmoni, uAmoni wazala uJosiya, uJosiya wazala uJekhoniya nabafowabo ngesikhathi sokuthunjelwa eBhabhiloni. Kwathi ngemva kokuthunjelwa eBhabhiloni uJekhoniya wazala uSalathiyeli, uSalathiyeli wazala uZerubhabheli, uZerubhabheli wazala uAbiyudi, uAbiyudi wazala uEliyakimu, Eliyakimu wazala uAzori, Azori wazala uSadoki, uSadoki wazala uAkimi, Akimi wazala uEliyudi, Eliyudi wazala uEliyazare, uEliyazare wazala uMathani, uMathani wazala uJakobe, uJakobe wazala uJosefa indoda kaMariya azalwa nguye uJesu othiwa uKristu. Sinjalo ke izizukulwane zonke ezisukela kuAbraham ziye kuDavide. Abayibeki kahle la, abayibeki kahle la. Ake siye lapha kuLuka 3. KuLuka 3 ngifuna sifike lapho kubona ukuthi noNkulunkulu naye uyangena, uNkulunkulu naye uyangena. Yizi izizukulwane lezi kodwa egcineni noNkulunkulu naye uyangena abe umzali. Nakho ke. Mawufika nje lapha kuLuka 3 uqale ku23 ithi izizukulwane zikaJesu. Egcineni ke lapha ku38 ithi ke kaEnose, kaSethi, kaAdamu, kaNkulunkulu. uAdamu uzale bani? Uzale uSethi. uSethi uzala uEnose, kodwa uAdamu uzala ubani? Uzala uNkulunkulu. uAdamu uzala ubani? Uzala uNkulunkulu. Okay? Uma ngabe uya ngale kuyihubo lesibili, amahubo 2 uye ku7, uNkulunkulu uthi uDavide baba kaSolomon izibulo lakhe, uDavide izibulo lakhe, uNkulunkulu loyo uDavide uyini? Uyizibulo lakhe. So lana sikhuluma ngoNkulunkulu manje owubaba kaAdamu. Adamu umuntu oqala kodwa kalona izibulo likaNkulunkulu, umuntu oqala kodwa kalona izibulo likaNkulunkulu. Izibulo likaNkulunkulu bani? uDavide, esingamazi ukuthi umuntu wesingaka emhlabeni. NoJesu lokuthiwa indodana yakhe asimazi ukuthi emadodaneni akhe njengoba uAdamu naye kuyingane yakhe enezizukulo ezingaka uNkulunkulu lezi zonke sesizibalile, kodwa uthi izibulo lakhe yena uDavide. So lo uNkulunkulu lo ubuye lahleke lo umqondo kahle kahle lo esikhuluma ngaye manje. Umqondo wakhe ubuye lahle, ubuye wakhohlwa ukuthi ifirstborn yakhe uAdamu, ngoba phela uAdamu umuntu oqala. Wayishiya zonke izingane zakhe wayokhetha uDavide wathi hayi izibulo lami mina uDavide. Bafowethu kudlaliwe ngathi. Nginibonisa nje inkinga elethwe amaRoma empilweni yomuntu omnyama. uNkulunkulu ifirstborn yakhe uAdamu. Nanti Luka 3 verse 38, firstborn yakhe uAdamu. Adamu lo wazala uSethi, uSethi wazala uEnose. Kodwa yena uNkulunkulu futhi ngomlomo wakhe vula ihubo 2 ye ku verse 7. Ithi uDavide uyizibulo lakhe, wena uyizibulo lami. Usho kanjalo, usho kuDavide uNkulunkulu, wena uyizibulo lami. Lo uNkulunkulu lo ubuya lahlekelwa ikhanda, ubuya ngazi ukuthi abantwana bakhe kahle kahle bafika kanjani emhlabeni. Kanza kwethu kudlaliwe ngathi. Ngiyaxolisa mangabe lento lezi engiyikhulumayo khona abantu ezibahlaba umxhwele, kodwa ngizama ukukubonisa ke eAfrika omuhle ukuthi khetha phela ukuthi muphi wena ufuna ukumkhonza, ngoba ngempela uJoshua wakusho lokho. Sizoya kuJoshua lapha ethe abantu abakhethe Nkosi yami, akusho umbatha na uyafaka ukuthi khetha ukuthi wena ufuna ukukhonza muphi uNkulunkulu. Uyayibona ke? Bese ke kugcina lona ke manje ngikhulume ngaye ngathi lona ke isitabane, lona oziqu intathu. Angazi ke noma lo moya engcwele nawo unobulili, angazi ukuthi lo moya engcwele nawo unobulili njengoba kuthiwa uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Engcwele. Angazi ukuthi moya engcwele nawo unobulili
ngoba undodana ubulili unabo, liyasho lithi indodana. Ubaba naye unabo ubulili mangabe ubulili phela umuntu owubaba, ubulili bakhe umuntu wesilisa. Ingakho ngithi lo uyisitabaneke. Lona ke oziqu intathu. Ungikhona ke ingane zakwethu akazona iziqu ezintathu. Lo uNkulunkulu atshela uMose ukuthi yimina ungikhona akazona iziqu ezintathu. Lo uNkulunkulu oyisitabane oyiziqu ezintathu yilo olethwe kithi amaRoma. Esitshela ngomlomo awakubhali ngisho eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu uyiziqu ezintathu. Akukho eBhayibhelini. Ungalivula lonke bafowethu. Akukho eBhayibhelini lapho ethi uNkulunkulu mina ngiziqu ezintathu ngihlukene kathathu. Eceleni kwami kukhona indodana yami, eceleni kwami khona umoya oyingcwele bese kuba yimi phakathi nendawo. Noma useceleni ngapha kwa right, noma useceleni ngapha kwa left, noma uphakathi nendawo asazi. Akukho kodwa eBhayibhelini. Lokho sikutshelwe amaRoma besitshela ngomlomo. Njengoba kukuningi amaRoma asitshele kona ngomlomo sakuvuma. Ngabe ngempela ngiyabuza futhi kwakhala nyonini esizweni esimnyama. Ingabe ngempela amaRoma asifose ngenkani ukuthi silwe impi kaMabuyaze to fight a losing battle. Baya confessa manje oPope bathi sidlale ngani for 2000 years. Ngishilo ngathi ngena ku YouTube. Usho ukuthi Pope we lied for 2000 years to the people. Uze ukuthi uPope uthini. Ungene futhi ku YouTube. Uthi 20 secrets the Vaticans amaRoma lawo iRome leyo. The Vaticans doesn't want you to know. Uzibhekele eAfrika uzibonele. Kudlaliwe ngathi. Awuthi ngikutshele ngikubonisa ukuthi ngempela kudlaliwe ngathi. Okay? Wonke umuntu ophila emhlabeni bayingcosana abangavumelani nalento. Mawubuza wonke umuntu ukuthi uJesu wazalwa nini, bazokutshela ukuthi wazalwa nge-25 kaDisemba. Kodwa Nkosi yami kwakhala nyonini ezwenikazi lase-Afrika. Wazalwa nge-25 kaDisemba. Kodwa masivula umbhalo usitshela okunye. Incwadi kaLuka yona lenguyo manje. Incwadi kaLuka lalela. Lalela incwadi kaLuka 1. Luka 1. Luka 1. Lalela ukuthi thini Luka 1 verse 26. Luka 1 verse 26. Ngenyanga yesithupha awubafowethu uJune loyo. Ngenyanga yesithupha uma sibala ngale calendar lesinikezwe yona angithi iyo le ukuthi uJesu wazalwa nge-25 kaDisemba. Nami ngisebenzisa yona ke ingane zakwethu. 26 Luka 1 verse 26. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabrieli wathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama layo iNazaretha entombini eyayimiselwe indoda ebizwa layo nguJohn